Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Babu Dokotela babo wesizwe bawujabule mfana namuhla nje yakhehle umzulu amancengezi. Siyabenga kakhulu Babu Dokotela, namhlanje sibekele nabantu abasibuka lana ku Facebook. Sithe asibe practical ngoba kunezathu sokuthi sifake uFacebook ngoba into eningi za YouTube ufuna kwenza cut kodwa la ngithe mina cut akho lutho. Ngifuna ukuthi nithole into iversion injengoba injalo kuqambe kenziwe kuyini kodwa nana senibonile ngoba kunezipecial ezizayo lana kunabantu abazowinisa izinto manje kunabantu abazonikwa iprayers namandla ngendlela esimanga abazofuna manje nje abahleli ngakho ngithi akube ulive ke namhlanje ngoba sekuningi kusekwenziwe lento isazoqala iyo editwa ibambe queue asazi uyophuma nile video kodwa njengoba siyifaka live njengamanje uyayibona njengamanje obuntshontshe wifi nje semsebenzi bazoxoxa kodwa Makeba bengelela kahle Babu Dokotela ke sikubingelele sibingelele nababukeli bonke beBabu Dokotela TV. Makeba siyazi ukuthi awuyona inyanga usebenza nabantu abaphatha izinto uthi JULA Herbal Solution inkampani ephatha ama product ngokuhlukana kwayo. Sichazele emkhulu lana TC Herbal Solution usebenza khona eyabani inkampani kuyiqiniso ukuthi yakho noma nawe ufrantile kusasa sobe sesizokunini sizoqhubeka kunothisi JULA production nayo futhi weze media kwenzeka kanjani lapha waqashwa khona mhlawumbe sebezobexoxa futhi sithi awusekho lapha Baqala sinike nje lapho Babu Dokotela ake siqale la iTC JULA company company ono yimina akekho umunye umuntu oyonayo iproduction yaba production company futhi nayo iono yimina Babu Dokotela kuyi company yo ake loba wafika la waseTanzania hayi wahamba loyo ahamba loyo yeah so Babu Dokotela mhlambe ucacisele nje umbukeli kancane esikwenzayo la ku TC JULA products thina Babu Dokotela umsebenzi wethu ukubheka ukuthi ubani umuntu ophethe into ezosiza umunye umuntu noma ngabe kuthukuphi siyahaslisha udokotela siyekena sithole leyo nto siyitest ukuthi iyasebenza na masithothi iyasebenza sesiyayithatha sesinikeza umlaleli uqonda ukuthi awuzohlangana nomuntu ethi hawo lapha useyinyanga nayo lihlale noBabu Dokotela no thina Babu Dokotela kwethu ukutholela abantu kusondezela abantu izinto abazidingayo abangakwazi ukufinyelela kuzona yeah sizwile ukuthi kade useCape Town uphethe ispray sokugembula abantu bafuna lethi se roulette wathi namhlanje uzofika uzositshengisa ukuthi ispray le spray zakho zokugembula okwakhuluma ngazo zihlukene kangaki Babu Dokotela ukuthi one size fit all hayi Babu Dokotela ngeke kube kanjalo kunabantu Babu Dokotela abayigembulelayo ko superbet abayigembulelayo mhlambe abadlala lo 3 numbers lotho yonke nje lokhuzana nasi spray sap gembula nje lokho general okay uthola le spray lesi le spray lesi Babu Dokotela so 1.2 abantu bebebuza kakhulu iprice and abanye bebebuza ukuthi why siba cheap ngalelo hlobo lolo si 1.2 ngoba sisafuna ukuthi singene ebantwini basibone futhi bayibone imisebenzi yaso okay bese kuthi Babu Dokotela la khona imali lapha kuma roulette ekhasini khona lamatafula nje bayawazi abanye abadlalayo nalamatafula la kudlala kona ilapho ke la kulele khona imali uma kukuthi umuntu odlala lapho Babu Dokotela umuntu onecard gold card mhlawumbe noma platinum card yasekhasini nasi spray kufanele usithole Babu Dokotela so 1.2 no lesi ke so 3 lesi so 3000 kana so 1.2 Babu Dokotela thola le spray lesi bese siyakutshela ukuthi uzosebenzisa kanjani ngoba manje masochazela ukuthi uzosenza kanjani khona bazozakhele zabo ke lezi amafake bese benikeza abantu so sokuchazela uma usithathile ukuthi uzosebenzisa kanjani asinabo ubungozi osiphamise sesibona kahle le spray sakho nasi lesi Babu Dokotela esanike lesi lesi sokudlala emshini emkhulu yasekhasini ama roulette isona lesi esinye lesi imali lesi Babu Dokotela so 3000 rand so 3000 yes okay kulungile bese kuthi lesi so 1.2 lesi nje sokugembula into general ke lesi okay yeah
Abantu bayasifuna ispray bazosithola kanjani mebe ekhasini khona le mhlaba amakhasina la mhlaba osunendawo lo obahamba uzibeka khona abantu mhlaba ekhemesi afika athi hayi ngeke ngikade ngibona manje ku Facebook kuthiwa kunespray sokuthi uthini kumuntu manje njengoba sikhuluma manje ozofuna iphepha usifuna ngakwena uzimefona manje umuntu ukwazi umbona ngifuna umuntu ozofona manje othi uyasifuna udlale iroulette unawo 3000 uzifuna zombili ngoba akazi uzobamba kuphi uthini kulo muntu Babu Dokotela kumuntu osidinga njengamanje uyasifonela Isho njengamanje sikhuluma nje njengamanje uyafona Babu Dokotela asho shuthi sengathatha khona lama sample alungile ngicabanga wakho yona wami yes osidinga Babu Dokotela inombolo sithola kuyona u078 31 70 554 angakwazi umuntu ukuthi akuthathe kokubili ngoba akadlala iminto ezifanayo Babu Dokotela uyakwazi ukuthi ukuthathe kokubili khona futhi omunye osuke sethi mina ngiyadlala and yona into engiyenza every day sinalo futhi nophondo nakhona futhi siyakuchazela lo ukuthi lisebenza kanjani mamkhulu unophondo lana uphondo legambling Babu Dokotela abantu baku Facebook bayaqala ukuzwa lonto uthini kubantu kumuntu Babu Dokotela othi uyalidinga uphondo legambling asathanda ukuthi sichaze ukuthi uzolisebenzisa kanjani online wendaba wena unophondo lokugembula yebo khehla that's number 1 yeah unespray ama slot machine yes unespray sama roulette ngifuna lento njengoba singithi ke ngifayela la ngoba nje angifoni into kusasa ezokufaka mina ekhulumeni ngingakwazi yini ngumuntu ngiyithathe zonke le ndoba iyona into ensuke ngiphila ngayo ukugembula ngoba ngikwazi ukuthatha okunye kusala ngoba mengingasaweni kanti mhlawumbe uphondo bengingenalo yazi ukuthi ngithini awusichazele lapho khehla Babu Dokotela kumuntu othi uyakudinga konke siyakwazi ukumnikeza yabiza leskipa apho yabo hayi ne jacket yabo apho yaqhubeka mkhulu yabiza lapho lento kumuntu nje othi diamond othi ukudinga konke okudinga konke Babu Dokotela siyamnika yakuthola konke lokho so siyamnikeza uphondo siyamnikeza ispray siyamnikeza futhi nalesi spray sinye sesibili amani sisi ngoko nje siyashuthi kahle azele ngibeke hayi amani lena ya amani ya amani yabo wash nayi wash amani futhi shoes amani Oh, you got it for free. It's a costume for shooting. Mkhulu. Asibuyele emsebenzini. Yebo khehla. Yebo ukhokhele but ngeke siye ukukhuluma nathi. Yeah. Ngoba phela ungakhokhela ngozivalo singekulethi. Ake sibuyele na abantu ngempela makumethi siba serious. Ziningi into abayifunayo. Yebo Dokotela. Ngizokutshela ke lokho abakunabantu enokhuluma nabo emafonini mase bengitshela ukuthi Babu Dokotela le ndoda iphethe iBlack Wallet and then indaba mifika kweni engayikhulumi lento mase ngithi yazi madoda into eniyikhuluma emafonini mina ngicela ungayingeni umuntu ufika ezokhangisa into asuke silungele uthini wena lokho uzivikela Babu Dokotela bengakathanda ukuyiveza ke la kodwa ke uyazivikela lapha manje yeah kodwa ke Babu Dokotela ngithi mina umuntu ofuna imali imali uthini uthi ufuna imali kumuntu nje uthi mina ngifuna imali mina ngikhathele ukuhlupheka ngikhathele ukuthi unkosikazi angiwashise izitsha tasale washe izitsha ngoba vela usebenzi awukumsebenzi kuleyo muntu Babu Dokotela akathole iwallet mangikhuluma ngewallet ngikhuluma ngewallet onje omnyama athola iwallet bese yangifonela konke engizomnikeza yona azoyifaka kuona iwallet uyena ozobuya njengoba exoxelile ukuthi uzule ngeblack wallet uzobuya azokutshela ukuthi kwenzakaleni Babu Dokotela ngifuna iwallet mina le iwallet hayi lama wallet afaka 5000 kunemali bonela ngifuna iwallet efaka 5000 ngifuna iwallet efaka imali okay so sikhuluma ngale wallet le athola iwallet emnyama bese yangifonela ngike manje siyashutha la ngimbuza ukuthi ayisona isithwalo ayisona isithwalo Babu Dokotela umuntu namasibuye sikhuluma leso bese ikhulume le umuntu akufonela angifonele so bese ikhulume le ngifuna ukuthi ngixoshise emsebenzini ngifuna ukusho ukuthi kathi sijula herbal solution uthe wena inkampani yakho yebo Dokotela ngibatshele lokho eyami nje Babu Dokotela eyakho noma usebenza khona eyami nje engangokuba Dokotela kunabantu kade becele ukudayisa ama spray okay
So kubantu ke babudokotela esisebenzisana nabo abasizayo ngama product njengoba bengishilo ukuthi siyahamba siyowalanda kulabantu abalema ekhaya abangabonakala abangaveli kwimedia abawenzayo banqabile ukuthi abantu nginikeza abantu ukuthi badayise babe nezathu zabo bathi no ngeke kwazi ukuthi sinikeze umuntu ozowadayisa ama spray okugembula so due to ama reason wabo bangazange base esingesiwavezela so kulaba kade besebefakile imali ukuthi baya order bafuna ukudayisa already team isiqalile yababuyisela imali zabo yabo ukuthi se Facebook manje yeah njengamanje kunomuntu njengoba siye phasikeni ufuna ukogembula kunjalo angizothi ngithini yeah ufuna ukogembula ukufuna konke ufuna uphondo ufuna spray sibovu ufuna spray emnyama ikhona possible ukuthi uma engafona manje uphuma la angasithola bayifona manje nje babudokotela uzosithola khona manje futhi uzosithola manje because hleze sizikhona ngenxa ukuthi la sihamba khona abantu sebeyazivimba athi umuntu ngifuna spray khona sike sibafice sithi siyayizulela nanti casino mhlambe soyithathela lo 20 sigodukela umuntu akuvala athi ngeke ngiyacela abantu ngiyayazi into odlala ngayo athi ngiyayazi Makeba uthini kubantu ku YouTube ku Facebook njengamanje inamba bazokuthola kuphi inombolo esothola kuyona babudokotela u078 31 70 554 bese siveza ke futhi babudokotela ukuthi ispray samasoka sekhona sikhona ispray seshimani so ispray seshimani sikhona babudokotela and into engimangazayo ke bosisi bayafona usisi basho ukuthi hayibo nangu jonge imfuna la engasho lutho kunayo abantu besifazane basorder kakhulu ispray abantu besifazane basorder kakhulu so naso sekhona futhi Ngolo sinike number kehle nombolo babudokotela 0783170554 kunomuntu manje si live lana isho ongayisheshisa ufuna ukuyithatha okay inombolo u078 31 70 554 Babu Dokotela babo sizibawujabulile bese noMageba lana uphethe umsebenzi omuhle uyiphethe ke wallet uthi le wallet ufuna ufaka isithombe sakho lapha khona into ezokwenzeka ngembuzile bakithi ukuthi akusona isithola wathi mfonele uphethe uphondo uphethe spray emnyama uphethe spray sibovu zihlukene uyena oyichaza mina ngichaza uphethe ke izinto zakho wena ozidinga kuze shimana ungasashela bafu ungasashela nanga umuntu ozokushelela ngespray isinike inamba ukugcina kahle inombolo 078 31 70 554 Babu Dokotela babusizwe babujabule umfana muhlo ngathi ekhehla lomzulu amancingese siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha